Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPompela Sidima Samampondo, babamkhulu mkhulu phakade. Amen. Yebo, kunjalo. Izindaba zakwaZulu zicishe zifane nezindaba ezenzeka khona eBhayibhelini, njengoba igumgedlela lake lakhuluma ngoQwabe noZulu, owayezalwa phela uyena uMalandela kunkosikazi wakhe uNozinja wakwaZulu. Ukuthi indaba kaQwabe noZulu lena yayifana nendaba ka-Esawu noJakobe, abantwana baka-Isaka. Laba phela ababanga ubukhosi. U-Esawu wayethandwa uyise ewumzingeli, okuyena owayeyinkosana ka-Isaka. UJakobe emncane, ethandwa unina, enza imisebenzi yasegcekeni, okuyena owagcina elekelelwa unina ukuthi azuze ifa lobundlalifa. Nakhona ngapha kwaZulu kwaba njalo kuye uQwabe noZulu, lapho kwatholakala khona umama kaQwabe noZulu onguNozinja Zungu, elekelela indodana encane enguZulu ukuthi izuze ubukhosana nobundlalifa. Lapho uMalandela ayethanda ukuthi kube inkosana yakhe enguQwabe ehlala esihlalweni, eyayimzingelela izinyamazana. Kanti nakhona eBhayibhelini u-Esawu lona wayeyinkosana ka-Isaka wayewumzingeli, ezingelela ubaba wakhe izinyamazana. Lokho likusho igumgedlela ngoba sekuvela futhi inkosi uCetshwayo ivalelwe emphandwini wezingonyama, kwasa ekuseni ingadliwanga ngamabhubesi. Kanti nakhona eBhayibhelini ikhona futhi indaba enjalo kaDaniel owavalelwa emphandwini wezingonyama, evalelwa inkosi eyayiphethe umhlaba eBhabhiloni. Naye uCetshwayo wavalelwa yiyo futhi inkosi ephethe umhlaba eBrithani. Nayi nenkosi uMpande eyamisa uthukela yawela nabantwana bayo ngesikhathi phela ekade ixabene nomfowabo onguDingane. Kwenzeka okufanayo nalokho kwenziwa uMose ngesikhathi emisa ulwandle kuwela abantwana bakwa-Israyeli. Kanti sike sakhuluma futhi ngoSompisi owayebaleka esuka lena eLenge lapho wayejahwa khona ngamazimzimu, lapho wafica khona naye wamisa umfula owawugcwele wawela. Amazimu athi ayamjaha afike ahluleka ukuwela umfula. Kanye naye uNdaba kaPhunga noMageba owayenisa imvula emini bebade. Zonke lezi zinto ezifanayo kanye nemikhosi eyenziwa kwaZulu efana nezinto ezazenzeka eBhayibhelini, yizo kanye lezi ezafaka uJohn William Colenso enkingeni yokuthi abelungu bakubo bagcine bemnqumile ebandleni. Ngoba phela uJohn William Colenso wayebone kahle lento ukuthi lesi sizwe esimnyama yiso isizwe sikaNkulunkulu. Yini kwenzeke izinto ezifanayo nezenzeka eBhayibhelini? UJohn William Colenso wayengasalinaki kakhulu iBhayibheli ngoba wayeselibuka ngamehlo lenzeka kwaZulu. Wasengenwa inkolo kaNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba eyayikholwa ngabantu bakwaZulu. Ngoba uJohn William Colenso miningi imibuzo ayelokhu eyibuza yona ukuthi lesi sizwe esimnyama uma ufika uhluphekile bakusisela iy'nkomo, bakusisela izimbuzi, bakuganisele kwesinye isikhathi ngamadodakazi abo, bakunikeze indawo ukwazi ukuphila ulime. Wabe sebona uJohn William Colenso ukuthi abantu abamnyama ibona abakhonza uNkulunkulu owumenzi wezulu nomhlaba. Lona babefike naye wabona uJohn William Colenso ukuthi akuyena uNkulunkulu lona ngoba ufika ngesankahlu sokuzohlukumeza abantu behlezi kamnandi, bedla kamnandi, bengaguli, bengabulalani. Kodwa makufika yena umlungu kwase kuqala ukubulalana kwabantu. Phela ukuba umlungu akaze afike lapha e-Afrika ngabe zonke lezi zimpi zomfecane ezaba khona azizange zibe khona. Futhi uNkulunkulu wayengaba ngamthumelanga uShaka ukuthi azohlanganisa izizwe ngomkhonto ukube abelungu babengekho lapha, bengafikanga.
Njengoba besaqhubeka bona labelungu oJohn Donne ukukhwezela udlame. Phela uZulu uke wahlangana wazama ukuthi ayoziphindiselela kuye Uzibhebhu. Waphuma ngobuningi bawo bebheke khona kwaMandlakazi bethi bayoqeda ngaye Uzibhebhu. Kanti Uzibhebhu lona wayenezinhloli ezinzima kakhulu ezazihlala khona lapha esigodlweni saso-Usuthu, okuyizona ezaphuma zagijima zawubikela Uzibhebhu ukuthi uSuthu luyahloma lihlomela ukuthi lizokuhlasela. Uzibhebhu wasebenzisa icebo lokuthi aqoqe kahle onke amabutho akhe awanikeze ibhamu, bese behlangabeza uSuthu ngendlela. Bafika base belala endleleni belinde uSuthu ukuthi lothi lingaqhamuka luthi dundu ngentaba luzithele phezu kwabo. Ngempela leli cebo likaZibhebhu lamsebenzela kahle kakhulu ngoba uSuthu lwalingazelele lutho, kanti uZibhebhu nebutho lakhe bahobile khona lapha emahlathini. Kulapho kwaqhuma khona isibhakabhaka kushawa phela uSuthu. Kwaba zingingqane amabutho kaZibhebhu edubula ephindelela edubula uSuthu. Lwaginqika kanjalo-ke uSuthu. Wayetshakadula lapho uZibhebhu nalo phela ihashi lakhe nebhayi elingaziwa ukuthi wayelitholiphi elalithi uma esegijima ngaleli hashi lintaze kakhulu phezulu emoyeni. Kuyilapho ama khona egqumeni lentaba nehashi lakhe waqolota wathi, "Ngizobuya ngize lapho kwaZulu ngifike ngizoqotha imbokodo nasisekelo." Zonke lezi ndaba zazifinyelela kuso iSilo uCetshwayo, umonakalo omkhulu owenziwe uye uZibhebhu. Kodwa manje iSilo uCetshwayo sisenkingeni ngesivumelwano esisayinde phansi lena phela kuKhwini. Phela iSilo ngesikhathi sihleli kuleya ndawo esasinikezwe yona, sasifundiswe ngisho ukubhala. Sahlomula nangezipho esasinikezwe phela yona iNdlovukazi yomhlaba. Ilapho esabuya khona nezinkukhu, phela inkukhu kulelizwe yayingekho. Inkukhu ebisetshenziswa kulelizwe iyona impangele. Lezo nkukhu-ke izona ezafika kwaZulu zasabalala. Phela lapha kwaZulu bekungasetshenziswa izilwane eziyingxube. Inkukhu phela lena iyingxube yezinyoni eziningi ezihlanganiswe ndawonye. Akuyona inyoni edalwe uNkulunkulu. Lokho kuchaza ukuthi inkukhu lena kayibusisekile ngoba kusona isilwane esadalwa uNkulunkulu ukuthi sidliwe. Kungcono uma udla impangele ngoba iyona uNkulunkulu ayaziyo. Kungenzeka ukuthi lezi nkukhu uKhwini ayinikeza iSilo zazithwele ibhadi, ngoba phela izinsongo zakhe uZibhebhu lezi zafezeka ngoba kwabonakala ngenqwaba yamabutho ayephikelele khona. OSuthu ehamba ngomnyama lamabutho afuna ukuyohlasela. Ngaleso sikhathi kwaZulu babethele umoya phansi phela kade kuzokuthiwa iSilo sixoxa ngohambo lwaso elalibheke khona eBritain. Ngapha uZibhebhu uhlome uzingovolo ufuna ukuyohlasela oSuthu. Asikho isihlobo sesikhulu esasingekho khona laphayana phela eNdlunkulu kuzokuthiwa inkosi. Kwakuphume nesinedolo. Uthe wathalala emaqhugwaneni. Wasefika uZibhebhu. Wakhala isimayemaye egwaza abantu belele. Onke amaqhawe ayekade ekhona lapho. Amaqhawe phela esaSandlwana ayegcwele khona lapha egade inkosi. Kwakuqhuma isibhamu kukhala umkhonto. Kuyisibhudubhudu khona lapha esinyameni. uZibhebhu namabutho akhe uqotha imbokodo nesisekelo. Kwafa amabutho amaningi kakhulu. OSuthu nezikhulu ezazifikile zivakashele iSilo zizosotha. Asazi ukuthi iSilo uCetshwayo uzosithola yini ngoba phela ufuna ukusibulala. Liyaguqa lapho eGumkedlela, mzukulu amafutha omkhofu 20 neswaphathe. Amen.